uShembe ukuthi uthini kusamlalela ungaphambani ethanda uShembe mara wathi umuntu umshumayeli le ulile malungisho eThekwini Phakathi eThekwini wasekhule kakhulu ayibizi nabasho mase ukhule kakhulu ke ube namadoda angayifuni inhlobonhlobo inabasho walwa nenabasho utheme ehambe emhlabeni wafika bheka nenkosi inyanga izulu yathi wena wobuyelana umsebenzi wami obuye weze inganeni seyibuya kuhlalo usibiya nembona usibiya seyibuya kuyena irijini yakhe usibiya bathi usibiya hambani enkosini bheka umcela into ethelelo unyazini weyigadi lethando uShembe ungayisoli ungayixeki ithi le ndoda kamthathe umfundisi ithi bafana bami mawugcobeke kahle kuleli bandla wasebenza ngokuthembeka emsebenzini kaShembe uNkulunkulu unqobela izimpi zakho zingafiki ngisho nakuwe Amen. yabona mawulwa nathi thina sinazi isikhathi sokulwa asinazana thina nomlomo wenhlamba kuphela sithi njene phela sithi Shembe wathi singayenweni yosilwela ufunde Exodus 34 mfana 34 uthi uJehova yakunwela nina niyakuthula niyakuthula nina asinazi isikhathi sembi baningi abantu amadabukelayo sebephithizekile akubo bonke abantu othi mawulwa nabo uphila isikhathi eside noma kwemnandi kuwe omgadi mabona mawufuna ukungishaya woqala ungibuka ukuthi intambo yami iqhumile nonyazini noma iqhumile wangithinta impali intambo yami iqhumile unyazi lezulu